la. Asingesuka. Sasemali. Uyafonela kuphi? Hayibo Ngifengisa mina. Ucabanga ngiprostitute? No, akusinjalo. Akusenjalo njani? Hayi angisaqasha. Ungahosha ngokusisi. Uyayibona manje lento yendaba. Uyayibona lento yendaba. Hayibo ngingabhili ngomphakanyisa. Fabili. Usothenga amahosha ngoku. Ngithenga bomahosha, mina ngiyathenga wena. Ngitshela ukuthenga bomahosha. Manje imali mhlawumbe uthenga wena. Ngizonyanyisa. Ufuna la ongiphendula usufunani?